Hayi bafowethu, iy'nkinga zethu yisekude kuphela bafowethu. Yabona iy'nkinga zethu ayizisekude kuphela bafowethu. Yabona uma kusakhona o-Brian Leon, ayi ngeke bafowethu. I-Sundowns kanti bafowethu le-striker yasitholaphi bafowethu, i-striker esiphila kanje? Yasitholaphi le-striker bafowethu? Hayi lo muntu ngeke bafowethu, hayi. Yabona nje bese sinokumgxeka bafowethu engakoranga amagemu ngcathi 2, ayi ngeke, ayi. Yabona iy'nkinga zethu bafowethu ziyanda la. Sandelwa zinkinga-ke lana bafowethu. Heyi lo muntu ngeke. Angimazi mina umuntu igoli bafowethu olazi kanjena. Heyi. Hayi uyinkinga bafowethu uBrian Leon. Uyinkinga uBrian Leon bafowethu. Inkinga lo mjida lo. Yabona le celebration yakhona leshawa kanje. Ngeke. Sazoba nenkinga ku-P_S_L bafowethu. Sazoba ningi inkinga kanti awafiki ngani ama-team aphesheya bafowethu abuyisele lo muntu la eqhamuka khona.